Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Carling Black Label Cup. Orlando Pirates 1, 0. I'm joined by the best Menye. Sure, Tivotse. Yazi mina ngiza kuma-fans wethu makunzima ku-Pirates awuthami. Yeah. Ngifuna ukukutshela nasempumalanga ngakutshela ukuthi uyabona lo coach wethu ngamasapo wakhe amnandi. He's the best. Yes. He's the best. Ubonile ukuthi uNduli namhlanje. Yanganginiki nix uNduli namhlanje. Uyambona? Ashesha amkhipha ukuthi ama-crowd ingamgwatela ngithola. Noskomota naye akasinikanga nix namhlanje ambuyisa ngithola. I-coach mina ngiyayichaza ngokuthi amasapo wakhe uyawabona ukuthi la kuyalimala siyamosha. Wenza ngesikhathi esi-right. But mina into uyabona yini? Imidlili yami namhlanje isiwelelo besimile. We suppose ukuthi thina silincenge sidlala ibhola njengeswidi. Hayi ama-long ball wethu. Ama-long ball ongasebenzela bomrami daswabe bangagijima. Isiwelelo esimile. Thina kufuna ukukhathala amabhola phambili. No. Uyabona uTito namhlanje kafuneka. Ama-pocket wakhe lawa utalita alifake. Ama-long ball ongasebenzeli. Uyabona uzamile abuyisa umbule. Kula ubonile sabaphusha bayale emuva ukuthi umbokazi athola ispace ukuthi asundele azashaya itarget. Let's hope ukuthi le cup it's a third time liba khona ne. It's a second time ngiya ku second round. Let's hope ngizoya ku third round. Mangayekale ku third round. History. Abangeke. Into engicelayo le nje kuphela. Mara coach wami ngiyambonga. Ngiyambonga ngamasapo. Man of the match, Menye. Man of the match yambe kumele banike lo mfana uSiyema. Orulibitso. Umbokazi Foleyani. No, mina ngakutshela nasempumalanga ukuthi mina angithandi ukuthi banike abantu ngokuthi bakorile man of the match. Asibhekeni umuntu osebenzayo. Manje banikulo upolice wenzeni namhlanje? Nothing. Ayabe ba wrong. Parents ngiyacanda, thank you. Asibone Menye, Rasbo,